intatheli beziseduzane nomuzi umuzi awukakasho uzukhehleka ozoso sebekhona sebevele baphusha icontent hey it's burning hey what hey fuck indaba yenu nina ngesizwe ngani nina kudala niyenza lenteni yama content kudala haye ushaya icontent ngesitesi isicino ngizosikhipha iqiniso lesitesi akathule lapha nale poll ukuthi yafika kanjani ngizokhuluma akathule ayekuphapha la kumanje ulibele ubhizi nalomdlwane wakhe ubulomdlwane lo kwalomdlwane wakhe lo sobizwa ngenkosi yamakhosi lo ubebhacile lo ayiniyawazi umdlwane wakhe lo libele utrend lapha ku social media lo mdlwane lo ekuthiwa ubebhacile lo abamgqokisa oversize thu inkosi yamakhosi belapha nobaba omkhulu wakhe oMabalengu laba bagqoka ingubezi batsiphayo phela uMabalengu wagcine nemali kudala akasenayo manje imali yokushopha selibele egqoka into zabantwana ezimtsiphayo ukhuluphele manje we madoda yazi imali inyamalale la sukhuluphala khona nangiyazi mina lento yazi uyona inkosi boy lo wezaza lo weza awuyona inkosi wena lamasimbo libeluwenza nje fuseke indaba yakho Msunwenje awuyona nje inkosi wena fuseke lento yenza Msunwenje awuyona inkosi mfana siphathe kahle Msunwenje awuyona nje inkosi fuseke fokofa la mkhovu uvele ufika la sofika nemthethe kishumi Msunwenje wena nje ngumsunwenje nje bu right ubhace kanje bu right singakwazi uyizigqobho nje esingasazi noma sikhona